Sanibonani bafethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ngicela siqhubeke no part 2 ke. Masifika ke eMalawi kubo kamfana, ingane ivesane ikhale kakhulu. Lapho safika sekulethi kodwa zange ngilale. Ngayishushuzela kwaze kwasa ingane lutho ukulala. Ingane mfowethu ikhale kuze kube ngathi ishelwa yizwi. Yaze yalala ngakusasa ekuseni kwafika abantu bakhona-ke abadala Bangibizela endlini ekwenzela kuwona amasiko. Ngathi ngingena nje nayo ingane yavesane yavuka yakhala futhi. Lapho unembeza uyangidla mfowethu ukuthi ingane izokwenzelwa isiko endaweni e-wrong. Bayenza-ke mfowethu izinto zabo baze baqeda ikhala ingane. Lapho nami sengiyakhala mfowethu. Ngiyithathe-ke ingane ngiye nayo endlini kagayi ngizame ukuyithulisa lutho ingane. Nobaba wayo wazama ukuyithulisa ingane lutho ukuthula. Kwathi ntambama bathi mangizolala kuleya ndlu ekwenzela kuyona amasiko. Saya khona-ke silele nezalukazi zakhona. Hawu ingane iyakhala mfowethu, yakhala yaze yathamba umzimba. Ngayovusa ubaba wayo mfowethu ingane lapho izalukazi azazi nokuthi kwenzakalani. Sazama-ke ukuyisa esibhedlela sangakubo kubo lobo busuku mfowethu ingane isithuleke manje isiphefumulela phezulu. Amanesi akuleso sibhedlela athatha isikhathi ukuyisiza ngoba izinto zayo ezase-South Africa. Wadinwa ubaba wayo wathi masibuyele emuva la eyafike ingane yathulela khona kubo kwakhe uGaye. Lapho angisazi nokuthi ngizokwenza njani ngoba nasekhaya akwaziwa nokuthi ngilana eMalawi. Ngitshele usisi wami naye akazi nokuthi uzothini. Kwaphoqa ukuthi mangifonele ubaba ngimchazele. Waveswa wavesane wathi akangeni nalapho bengitshele bakona ukuthi ngiza la wavala ifoni nomama naye akayingeni indaba yami kodwa yagcina yenziwe iplani mfowethu yangcatshwa lapho khona ingane eMalawi lapho unembeza uyangidla mfowethu ngizoshiya ithambo lengane yami ekungeyona neyakhona and lento iyangidla angikwazi nokuqhubeka nempilo nento zami nezinto zami azihambi nakahle ngoba kunezinto zesiZulu okumele zenziwe ngizobatshela kanjani abazali bami ukuthi le ngane kwakungeyona eyale eMalawi ngoba ngihlezi nje ngiyiphupha kuthiwa kumele ngiyigeze ngihlambuluke lonke iqiniso ingane izolala ngokuthula manje angazi nokuthi ngenze njani Sezosihle mfowethu ngicela ungiphostele ngisenkingeni lana e-serious bhuti wami ngizolinda kuma-comment imibono ngiyabonga.